Xoxela indaba ningayibuzeli. Hey, siyahlukumezeka lana ku Facebook no Instagram. Kulokhu bekupostwe isithombe sika Nzulu ubhoti kaSinga. So ilanga abaposte ngalo abapostanga ngebirthday yakhe isithombe. UNzulu ke ingane yami naye. So awukwazi ke mawupostile ukuthi ngingasho lutho ngengane yami. Amakhehla wonke lawa omabili. Hey, angazi usisi engingamazi ngoba ngishilo ukuthi happy belated birthday khehla lami. Hey, usisi wabantu. Angazi bani noma umagayise noma umagayise whatever kodwa kuyinto ethi mayiyele lapho ngoba ngisakhumbuli kahle. Wanyuka ngami bongafunga ukuthi hayi ingane eyakubo. Ethi nje ngikhunjuzwa ku social media ibirthday yengane ubheke nje angazi lutho. Musani ukusihlukumeza kanjena bakithi ngezinto ezinganifuni. Abantu bathatha izinkinto zabantu kube yizinkinga zabo bazenze kube ngazuthi ke manje ke hayibo hey bafuna usilawula nina nifuna ukusilawula la. Umuntu ufuna ukukulawula ngezinto angaqondene nazo uxake ukuthi hayibo lona ungenaphi ngoba lengane kuyona nje yaku ngithi ngiyabheka ngoba asazani nje uze wathi ngoba sathatha impilo yethu sayifaka la ku TV bayangena ngathi mina uyayazi ibirthday yale ngane ukuthi inini awucacise yakini kanti lengane uze phela ngazi ngoba phela ngingaphinde mhlambe ngisho lutho ngoba phela ngeke ngingasho mabuthi kusayile ewe yami ingane hayi banyuka abantu ngami ngasho ngathi hayi ngeke inkosi yami ngingaphendula hayi mina ngizoniphendula guys uma ngabe nihambe ningifake ezintweni ezingahlangene nani nokuphambanisa izinto nje futhi ngoba umuntu uma ngabe enenkinga nabanye abantu musani ufika nihamba nisifake ezindabeni zezingane. Ingane ezami njoba kuyizingane zikaMpumelelo ukuthi kwenzekani kubona akuhlangene nami phela noma ngabe kubuhlungu noma ngabe kunjani yes nami ngomuntu wesifazane kwakuzoba buhlungu nami kumina njengoba kwakubuhlungu nakuma wengane into eyenzeka kuyena kodwa lokho akusho ukuthi manje nafanele nisithathe noma kanjani ngifuna ukusilawula kufanele sizwe ngani ke manje ukuthi kusho kufanele ngingasho ukuthi happy belated fanele ke manje ungitshela ukuthi hayi anikwenzi ukuthi awuyazi inkinga yabo angiyazi nami inkinga yabo and futhi nizosifaka nje intweni angikwazi angihlobene nawe ungazi ukuthi ungibone lapha ku TV akusho ukuthi usuyangazi ngalendlela yokuthi ke sekufanele ungitshela ukuthi ke ubheke ngikhunjuzwa ku social media ukuthi ibirthday yengane kanti phela ibirthday yengane mina ngiyayazi ukuthi yini. Guys musana ukusiphatha kabuhlungu kangaka ngempilo yethu. Yebo niyayazi leya elapho kodwa lokho akusho ukuthi phela seniyazi ukuthi siphila kanjani. Ake nihlukana yabona nje ingane zami ngiyacela bandla niphume kuzona lezi ingane nje azihlangene nani akubhulisha usingabakho ngelinye ilanga senikhuluma indaba yoNzulu bakithi ake nibenze nje abantu bakhululeke mabepostile bakhululeke kungasuka umuntu nayo nengane yakhe embi bese emva kwaloko azophawula uthi uyabheka awuyilokhile neprofile yakhe ngoba uyazi ukuthi nje bandla unezingane zakhe naye ezimbi. Hayi guys yekani izingane zami bakithi uma beneyinkinga bakithi nabantu musani ke nje ake nikhululeke abantu bakhululeke njengani ngeke ngize ngiki-ignore
uma ngabe uzophawula kwinto especially yabo awukwazi ukungitshela ukuthi ngikhunjuzwa u-social media ukuthi i-birthday yengane ngibe ngiyazi mina ukuthi nini. Ingakho kade kufanele ngikuphendule ngikubuze ukuthi uyayazi yini ukuthi wena inini i-birthday yengane. Angithi mina ngiyayazi vele ukuthi nini. So ya uyabona ukuthi funa phela kwesinye isikhathi umuntu uthi noma uthule phela umkhumbuzo ukuthi listen ayihlangene vele nawe phela le ndaba ingane. I-birthday yengane mina ngiyayazi ukuthi inini. Musu kwenze ngazi uthi yakini le ngane uzenza into elokhuzayo ezoloku ihamba iphawula. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Mayeni Mseleku Spitfire ngemva kokuthi awishele mntwana Mpumelelo Mseleku and uVuyokazi happy birthday abekakhula. So wakhomenta naye inkosi yami ku picture beyifake uVuyokazi asho ukuthi happy birthday. Hey bantu bamdreka lapha etinkundleni tokuxhumana bamtshela where to get off, bamtshela ukuthi hayibo uzokhumbule nje ukuthi birthday yemntu lwakho ngokuthi ubone makwakhona mpostile. And umayeni inkosi yami uthi kungani bantu bathanze kutefaka endzabeni labangangeni kuto, kungani nithanze kwenda ngazuthi niyade ukuthi baphila impilo lenjani bona as ifamily yakamsele, ukuthi futhi nitshelwe ngibani ukuthi bekangade ukuthi ibirthday yemntukulu wakhe. So uyasho nje ukuthi into lenjalo ngeke azayitolerate and every time bantu bamdreka naye tophendula back uthi ukuthi kwendakaleni ngimpumelelo and uVuyokazi akuhlangani naye lokho. Uthi into yena la ngeke azayende ukuthi nine as people lende ngazi ukuthi akufaneki anake bantu abakhe, akufaneka wishele bantu abakhe obadukulu bakhe rather a happy birthday just because nine nitomdreka. Uthi akafuni bantu ukuthi bende ngazi ukuthi bayade ukuthi bona as ifamily yakamsele baphila impilo lenjani. Uthi because abati uthi bantu abaVuyokazi kuyohlezi kubantwana bampumelelo, which means uthi kuyohlezi naye kubantwana abakhe obadukulu bakhe, however you take it. So uyasho nje ukuthi cha anikeleni kumdreka lapha etinkundleni tokuxhumana, anikele nje khuluma etindoleni ngahlangana nato tindoleni ngatati uthi nje futhi noma nto umphendula kabi lapha etinkundleni tokuxhumana nimdreke nimbholishe. Uthi she's not gonna keep quiet uthi utoniphendula nje one by one ningawari isikhathi indolanaso. Uthi utonitshela tindzaba entenu because right now niyamcelela nenda ngazi ukuthi niyati ukuthi baphila njani indole niyatiko nje indole beniyikhonjwa lapha eTV kuphelele lapho. So uthi animele ninganqani ngokuthi nende ngazi ukuthi niyati ukuthi bona bakamsele kubaphila impilo lenjani. Please do comment what you think below down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you in the next one. I'm signing out. Goodbye.